Ukuba nani, amen. Ngizocaba ngiqale ngey'speaker zethu ebekumele ukuthi zibe khona emini, amen. Manje ngiyacala ukuthi zibe khona manje, sindlulise zona ngoba sezikhona, amen. Sizocela ubaba uBhekani uMncube, amen, ezokhuluma njengomngane, amen. Lilungile bazalwane, ijokwe la. Lilungile ijokwe lakhe, lilungile. Hallelujah. Lilungile ijokwe lakhe, lilungile. Ngiyazi kuyenza kangcono. Iyobheka ukuthi Ngeke kube right ukuthi ngifike ngingafiki egameni likaJesu. Amen. Amen. Cela kuqala ngibingelele ubaba wethu waNkosi. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Nomama wakwakhe. Amen. Amen. Nabaholi bonke abakhona. Endlini kaThixo. Amen. Ukuthi le nto isuke ingithathe ngifake kwelinye igiya. Amen. And then ngizibone sesisezulwini. Amen. Sesihleli esihlalweni sobukhosi kanye noThixo. Egameni likaJesu. Amen. Amen. Uma ngibuka umama Nkosi ngathi ngesakana kancane ngoba omama nobabnkosi esilandela kubo noma thina angiphilanga kahle ekhanda igama elithi ukuphumula kwakuyinto yakhona. Kwesinye isikhathi ayingafundwa nokufunda incwadi kwesinye isikhathi egameni likaJesu. Ngalomnawo amazwi amafushane, uNkulunkulu ukuthembile. Amen. Amen. uNkulunkulu ukuthembile futhi njengoba naye ethembekile. Hallelujah. Egameni likaJesu. Amen. Izwi kaNkulunkulu mina ngohlukileyo kunabanye. Abanye bayalifunda baNkosi. Mina angifuni kodwa nalo udlebe lokuzwa uma ngabe sebeshumayela. Amen. Amen. Lokho ngizokusho la ngangakuzwa kusho ubaba egameni likaJesu. Amen. Angifuni nokulindwa ngaphandle sekubuza isahluko ukuthi lento kuyikhuluma isesahlukweni sikabani. Nami ngiyezwa eyikhuluma ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Amen. Uthembekile uNkulunkulu, uthembekile ezweni lakhe uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu futhi uthembekile nasebuNkulunkulwini bakhe. uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu uthembekile nasegameni lakhe. uNkulunkulu uthembekile. Noma ngabamba lezo zinto. Amen. Nje noma abazalwane noma bengahamba. Kodwa wena ubambe ukuthembeka kukaNkulunkulu. Amen. Uma ngabe kuwehlula ezweni, ucinge egameni. Amen. Uma ukuhlula egameni, ukucinge ebuNkulunkulwini bakhe. Ulungise nabafana bamaHebheru. Mhla befaka esithandweni somlilo, bake bacinge bathi noma ngabe uNkulunkulu akasisizi, asimkhothayo. Kwafanele uNkulunkulu aziveze ubuNkulunkulu bakhe. So awukwazi ngalwami ukuhluleka nanoma yimuphi umzalwane okhona awukwazi ukuhluleka uwe ubhabhalana uzothiwa lo muntu kwakuyisayoni wawuyiswayini hayi izinto. Amen. Inqaba angikazi ukuwa futhi manje uyazazi izinto ezingihlasela. Amen. Angifisi omunye umuntu ahlaseleke nje futhi ngiyabona nalabafana abahlabelelayo nje abezemva kwami ithi ube neyazi ubuhlungu balento engiyithandayo ukuthi bunjani ube neyazi ngabe ngiyalivimba ngithi akufundi umuntu madoda ngoba uma ngabe sekufunde uyazi ukuthi uma ushayela ngapha uyazi ukuthi unento yakho.